Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bawunsi bantu kubingelelayo ngithi uJesu KRISTU Inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ngothanda sithanda ngalo. Siyambonga kakhulu ngakho konke akasenzela khona nangezinto akasenzela zona. Usuku-ke luhle lumnandi. Ake sibuke izwi likaNkulunkulu ngoba ilona elisemqoka ngaphezu kwakho konke, the word of God. Ingakho uNkulunkulu uma engibiza wathi angoshumayela izwi ngoba izwi liyaphilisa. Uthi umpostoli uPetro, Nkosi singayaphi masisuka kuwena ngoba amazwi onke okuphila kuwe. Athi uJesu kuJohn 7:38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Hhayi okholwa njengokusho komuntu kodwa okholwa njengokusho kombhalo. Bafowethu, asubambeni umbhalo, asilibambe izwi lenkosi, silenze siyongena ezulwini. Asilenzeni izwi lenkosi ngoba sikwabelwe okuningi singabantu abahlukene. Kunezinto uNkulunkulu izipho ezithize ayinikeza abathize ngomoya wakho oyingcwele, ezinye wazinika abathile nabathile, kodwa zonke zisebenza ukwakha ibandla. Ngakho asibambeleleni ezwini lenkosi, ulifunde iBhayibheli lakho, ngalifunde njengenoveli, uthandaze. uNkulunkulu akusiza akwambulele lona ngomoya wakho oyingcwele. Umcele uNkulunkulu avule ingqondo yakho ulizwe. Ungavumi uSathana ukwenza ulale usafunda iBhayibheli. Ungavumi uSathana akwenza uphathwe ubuthongozela ufunda iBhayibheli. Ake simkhonzeni uNkulunkulu, asimthandeni uNkulunkulu, simphilele uNkulunkulu. Kade into eyodwa, ungabi isikhubekiso kwabanye abantu. Ngoba uthi uJesu maye kulo ikhubekiso eziza ngaye, ngcono kuboshwe itshe lokusila entanyeni aphonswe ekujuleni ngolwandle. Namathela kuJesu, kholwa njengokusho kwezwi. Umoya oNgcwele uzokhuluma asho izinto ezithile kuwe, zenze mlalele ngoba ungumoya oNgcwele. Kodwa thina sonke abanye ake senze izwi. Umoya oNgcwele uzokhuluma nawe ngokuqondene nawe, kodwa ake senzeni izwi. Owenze izwi ufanisa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo edwaleni. Ufunda iBhayibheli, thandaze, uzile ukudla, uzombona uJesu ekwenzela imangaliso. Wayenzela indoda ewuKhoneliyo, kwafika ingilosi qathatha, wayibona embonweni enza lezi zinto zontathu. Ubungezenze nawe na? Ufunda izwi, thandaze, uphaba mpofu, uzombona uNkulunkulu. Uzile ukudla, uzofika kuwe ngomoya wakho oyingcwele. Uzofika kuwe ngendlela akayithandayo yena. Ngiyamthanda uNkulunkulu masimkhonza. Uthembekile, ulungile. Izethembiso angithembisa zona uyazenza. Uyazenza futhi. Yangithembisa zona engibiza nasendleleni ezikhuluma, nezambulo akangambulele zona zilokhu zifezeka nje kancane kancane. uNkulunkulu akasisize, uNkulunkulu akasibiyela sigcine. Usezobuya uJesu alanda ibandla. Ziningi izinto ezikhulunywayo nezikhulumekayo, kodwa iNkosi uJesu sizobuya ilanda ibandla. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando osithanda ngalo oluyisimangaliso. Akekho umuntu osithanda njengawe. Akekho omunye wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu, wasithenga ngegazi elinenani elikhulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu nokubona nje sesafika kuDisemba. Siyabonga kakhulu. Kakhulu kwenkosi esikukhulekelayo sisemkhosini. Ilezi inkonzo siya kuzona. Sikhulekela abantu abasha beseze ezinkonzweni
Siyabakhulekela sebebuyele emuva. Sikhulekela inkonzo zakho zonke Nkosi ozihlelile wena emaphakadeni, uzigcobe, uzibiyele, uSathane angangeni kuzona. Angalidayila uthi izwi lakho lithi lisuke ekhaya ezulwini lize ezincekweni zakhe ezizokhuluma, libe Nkosi livikele wena. Lithi lisuka Nkosi kuzona liyakuthina silalele sihlezi phansi, ulibiyele uligcine. Siyakhuleka ke Nkosi, sicela iprotection yakho. Yabazi abantwana bakho abasatshiswa ngokufa. Yabazi abantwana bakho Nkosi abalandelwayo. Basekhaya lezwi, basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Balandelwa ngezathu eziningi, kodwa kakhulu ngenxa yegama lakho. Ngiyacela Nkosi ubabiyele. Kungabe bikho umuntu ozofa usuku lungakafiki. Kungabe bikho umuntu ozokwenza intando yakhe phezu komntwana wakho. Ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu. Ubabona laba abasetshenziswayo, nabo laba abaqalela umqondo, basindiswe ngoba nabo wabafela esiphambanweni. Ngiyabakhulekela Nkosi, ngibaletha kuwena. Siyazi thina siphephile masikuwe. Uma sikuwe Nkosi siphephile ngoba usifihlile njengenhlamvu yeso lakho. Yabazi-ke abantwana bakho Nkosi. Angizobabala ngamagama sebezwile nabo, njengoba nami ngatshelwa ukuthi ngiyafunwa, nabo batsheliwe bayafunwa. Impilo zabo Nkosi ngenxa nje yokuthi basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela Nkulunkulu wami, protection yakhe vele ezulwini. Ushilo wathi ngeke siqhuzuke ngonyawo etsheni. Amahubo 91 wathi Nkosi uyosithwala, thumela ingelosi zakho zisentshathe. Ushilo kuyIsaya 46 verse 4 no-5 wathi soze sigugu sithwele. Ubani ongasithinta mosithwele? Asibesabi Nkosi, ngoba umkhulu wena ukuthina kunosezweni. Mahubo 34 verse 7, thumela ingelosi yakho Nkosi, imise enxa zonke emndenini yabo, imise enxa zonke kuwonke umuntu osekhaya lezwi. Mahubo 139 verse 5, zungeza kube yilona loyo osekhaya lezwi. Nasentabeni yendlu kaJehova umzungeze Nkosi ngesibusiso sakho. Umzungeze Nkosi ngothando lwakho, uzobeka isandla sakho phezu kwakhe. Ngaphezu kwakho konke asikho isikhali esilolelwe noma ubani osekhaya lezwi, esilolelwe noma ubani osentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, esilolelwe noma ubani okukhonzayo ngeqiniso emhlabeni wonke jikelele, esiyophumelela nolimo Nkosi olubavukelayo uthe uzolwahlulela. Biyela abantwana bakhe ezindaweni zonke. Siyazi eMiddle East bayabulawa, babulawela ukuphatha iBhayibheli, babulawela ukuphatha igama lakho. Nkosi basize, ngoba sivimba ukufa kodwa sivimba ukusuka kuwena. Kuba Nkosi masifa noma besidubula noma benzani singene ekhaya ezulwini, sife sikuwe. Ngiyakhuleka ke Nkosi kuba yilona loyo umgcini umlondoloze, ngoba sazi uhamba kanjani. Kodwa sifuna masihamba sibe siyilungisile indaba yethu, sibe sibhukhile ekhaya ezulwini, silindelwe. Siyabonga Nkosi ngoba umxoshwa umenza ngabe umxoshwa kuwena. UJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Haleluya, haleluya. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova Sebawothi. Ungcwele uJesu Kristu inkosi. Yilokho esikushoyo. Ngoba sisho njalo, udumo luya kuJehova Sebawothi ongcwele. Ayasifunde izwi lenkosi esilitholayo incwadi kaPhilippi umgogodla chapter 2 verse 9 kuya 11. Kufundeka-ke kanje. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga ngokwambula izimfihlakalo, siyambonga ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngoba uJesu uyimfihlakalo, uJesu isimangaliso. Haya siqhubekeke. Besikade silaphaya
sesibuyele ku1 Peter chapter 4 siqala kuverse 12 siqhubeke. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo kuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Ileso sikhathi esizothokoza ngaso sethabe nokwethaba, ngesikhathi kwambulwa inkazimulo kaJesu, ngesikhathi kwambulwa inkazimulo ekuthina. Ngoba khona inkazimulo esenkosini uJesu ezothi mayambulwa bese kumbuleka nekuthina. Ngoba lokhu kuphila esikuphilayo sikuphila ngokholwa egameni lenkosi. Ukuphila kwethu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Hawu, abantu abayiqondi le ndaba. Asibona balelizwe yikho befuna ukusibulala nje. NoJesu babefuna ukumbulala. uJesu babefuna ukumbulala. Avela inyamalala ngoba sasingakafiki isikhathi. Kodwa the sesifikile wayeseyavuma. Ngakho-ke bazalwane, akube lona lo yahlala elungile ngoba sona isikhathi siyeza kodwa ukuthi asikafiki. Siyeza sona sithi sikufica ubulungile, ingubo zakho zimhlophe zihlanziwe egazini lewundlu. Awungawanaka amawongowongo, ngabanaki bonke abantu abakhulumayo nakuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Gijima ubheke yena. Ubheke yena nje gijima. He's the author and the finisher of our faith. So let us focus on him and him alone. Lithi-ke kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, verse 14 loyo, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Yazi inhlamba uma beyiletha ufike uzohlala phezu kwethu. Yazi uma besihlasela umoya wenkazimulo uzohlala phezu kwethu. Uma besihleba umoya wenkazimulo uvele uzohlala phezu kwethu. Uma begxeka izinto esizishoyo esizikhulumayo umoya wenkazimulo uvele usuke uzohlala phezu kwakho. Mntaka baba, bambisisa lokho nakho. Mntaka baba, libambe ivangeli, ungavumeli namunye kwephuce lona. Bayahlupha laba bantu elingasekho kuba ivangeli ngoba bafuna ukuphuca laba abanalo. Zathini intombi eziyishumi ezinhlanu ezaziziwula? Zathi sipheni nathi kwawena amafutha. Namanje kusenjalo. Umuntu esesukile kuNkulunkulu ufuna nawe usuke. Ufuna lokhu kwakho wena osakubambile. Ufuna usuke. Bayahlupha abantu. uNkulunkulu asipha ukuhlakanipha. Sho njalo uJesu, hlakaniphani njengezinyoni bemnene njengamajuba. uNkulunkulu akasipha ukuhlakanipha. Ngoba kuyosho umfundisi wakho omkhulu asho into kanti ukuthi usesukile yena uzosusa wena. Hayi, uzosusa wena. Qaphela, qaphela. uSathane akamile akaphumule. Ushaya abefundisi abakhulu, abancane, abaphakathi nendawo. Ushaya abazalwane obethembile. Ushaya kwasana akashiyi lutho. Kodwa sizosala ngomsa kaNkulunkulu masihlezi ezweni. Hayi, sihlaleni ezweni. Uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini. Yilokho kufuna la. Asihlaleni kuye, izwi lakhe lihlale kithi. Silingisa uMaria wathi ehlezi ngasezinyaweni zikaJesu wathi ukhethe kahle. Wathi uJesu isabela ngayo kwaphucwa sona. Yazi bafowethu, akekho yosephuca izwi likaNkulunkulu. Lisebenziseke manje. Khona bezothi uma sebelithathile leliphatheka abathatha iBhayibheli liqubuke kuwe ngaphakathi ngoba akekho uzolisusa lilotshwe enhlizweni yakho. Lijwayeleke ulifunde. Ngisho ngihlala ngisho ngithi umoya ongcwele lisho njalo izwi lenkosi uzosikhumbuza lokho esikwaziyo ngoba ngeke umkhumbuze umuntu into angayazi. Uyasifundisa asikhumbuze. So kuzokhunjuzwa izwi uma ulijwayele izwi ulifunda. Angithi likreme. No. Musuke ulikreme ulifake ekhanda njengephoyema. Lifunde ulizwe likusebenze. Kuzothi lapho selidingeka khona
sekunendlala enkulu yabona u-Amos. Ngoba lezi indlala enkulu intombi ezinhle nezinsizwa ezinhle zokwehla zenyuka zilifuna izwi likaNkulunkulu ngeke sisalithola. Ungangeni-ke kulabo ngoba unethuba manje lijwayele ungavuma umuntu akuphuce iBhayibheli. Ungavuma umuntu akutshela izinto ezingekho ezwini. Ubusukhumbula ukuthi umoya ongcwele uhlezi kuwe uzokhuluma nawe akutshele. Bese uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu akakusabi. Ukudalile nje yini angeke angakutsheli yona. Wena hlala ezwini. Umoya ongcwele uzozikhulumela nawe. Kodwa hlala ezwini uphila impilo engcwele. Ungavuma umuntu akwephuca uNkulunkulu. Ngoba bayephucana abantu uNkulunkulu. Ungavumi. Hayi ungavumi uNkulunkulu owethu sonke. Owethu sonke usidale sonke. So ukuze enjoye umuzwe umnambithe ibangcwele njengokuba yena engcwele. Be holy as he is holy. Ibangcwele. Enjoy uNkulunkulu. Uzomuzwa uzomnambitha. Akekho uzokunambithela yena bese kunika sengathi umoya. Uyabona umoba noma yimfe ufika uyimunce uyihlafaze ngamazinyo udonse wonke ujuice lo bese udlulisa uphimise lokho kungasenalutho. So asisuvuma abantu bamnambitha uNkulunkulu bese besilethela la kungasekho khona yena bese nawe uyakuthatha ngezandla zombili ugijima nakho ucabanga ukuthi uphethe uNkulunkulu. Lutho owakho nje uNkulunkulu. Wena ibangcwele uvuma izono zakho. Mvumo uJesu ngoRoma 10:9 uzile ukudla makudingekile uzombona uNkulunkulu uthi uJesu ogcina imiyalo yami ayenze. Ngiyamthanda. Uzothanda uBaba sizoza kuye sizambule kuye. Gcina-ke imiyalo yeNkosi. Asiqhubeke nezwi lethu. Hawu kanti sesinje isikhathi. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupho zikaKristu wozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Verse 14 uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ngokuba moya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuvuma kweNkosi soqhubeka no verse 15 1 Peter chapter 4. Ngiyacela siguqe sikhuleke. uNkulunkulu asisize. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga moya ongcwele, sibonga uthando lwakho. Sisize silifunde izwi. Sisize Nkosi siyidlele incwadi, sigwinye ihlale kithi ukuze usikhumbuze yona lapho sesephuca iBhayibheli. Uma leso sikhathi siyosifica sisaphila. Siyakubonga Nkosi uthando lwakho. Siyabonga. Busisa lona loyo lalela inkonzo. Ogulayo manje ngiyakhuleka ukuba aphiliswe. Ogulayo ngegama leNkosi uJesu ngiyalugula ngikuthumele esihogweni, uyaphiliswa manje. Onenkinga akavuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi ngoRoma 10:9. Inkinga yakhe iyasuka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ofuna umsebenzi makavuma uJesu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngoRoma 10:9. Umsebenzi uzowuthola. Lo mkhuleko uyatholakala ngegama leNkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube nakuzo zonke inhlelo esiqhamuka kuzona. Siyabonga Nkosi Jesu uthando lwakho lokuzivulela lesi sikhathi esihle kangaka sokushumayela. Sisizeke Nkosi sisebenzise. Washo usahambe emhlabeni wathi mangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze umuntu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Baba uNsebande uyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.